Lomeka mama uyangichaza nabantwana babhayi Lomeka mama uyangichaza Dangutshwala bungako Lomeka mama uyangichaza nabantwana babhayi Lomeka mama What up YouTube? I'm back. Ngihleli nizwa ngo-FG Entertainment uyena-ke lo ngizona entertainer as FG Entertainment. So namhlanje sokwenza into ehlukile soshaya ama-blind date. So wena ungasiza ngokuthi ulike, ucomment, usubscribe, comment your favorite. Ngiphethe 2. Nawe uyabona. Okay. So Majita nethekeni. So kwenze simple namhlanje wangisho i-blind date. So irule yokuqala ithi amagama asitshelane ne. Bayakutshela omunye igama nokuthi nihlalaphi. Bese nginibuza imibuzo uzothi A uMjida uB ithekeni khona nezokwathi ngikhuluma noba okay A Mjida ngicela ungitshele i-type yakho uthi umuntu onjani type yami ntombazane emfishane noma ngayi yellow bone noma ngayi dark bone mayinhle nje shape yabo shape yeah ngemuva ngemuva ungabhakishi kakhulu ngoba zoba ne-attention eningi yabo okay yeah be right okay B sicela usitshela nge-type yakho Umjida umuthi sicela ngiyisa voice Umjida umuthi kodwa angabi muthi kakhulu abe right abe mpofu abe phakathi nje emzimbeni abe grind hayi ngiphakathi nami ngiyabonakala ngiphakathi kwenu nobabili okay sicela usitshela ukuthi mhlambe yini ongayithanda entombazaneni intombazane eziphethe kahle intombazane awuyithanda intombazane eziphethe kahle ngithanda intombazane eziphethe into engayithanda intombazane ithanda abafana intombazane mayithanda wena ubuyi wapha na umfaka ithanda hayi country yonke abafana country club okay intombazane igida ngoma no intombazane ephuza utshwala kwenziwani kanti kwenziwani abafana futhi baphuza utshwala thanda intombazane ephuza utshwala intombazane ebhemi hapa futhi baphuza utshwala thanda intombazane ephuza utshwala intombazane ebhemi hapa sicela usitshela into ongayithandi ngomjida umfana ubhemi No, God, please, no! No! uyakida angiswaki okay kwenzakalani la hayi qhubeka sagrade la okay okay manje esihlalela igame nje ke bomu la ke silethe igame entsha igame ethi we listen we don't judge siyayaza ngithi siyayazi yes okay sonke ke siyaswera lapha kwicamera ukuthi we listen we don't judge bese sitshala your darkest secret kuyazwakala okay ashona sonke 1 2 3 we listen we don't judge siqala ngethekeni manje ayikho ayikho hayi akwazi ayikho sitshele gideni okay ayikho hayi that's wrong awaro hayi kampela ayikho fair phela le game okay ngangajola nomfana una 25 years old how folks that's true ngidlala chaza hayibo nenzani kwenziwani ya ayizosingekususa sijola nje kuphela phela nje into serious science sicela sivo siyaza sikuzwa kanjani ayikho into serious science sasijola nje ya yegama hayi okay Mjida okwakho noma isirobha ke kulungileke zinqwaba ke ngala ngibona ukuthi ayicabanga usayihlunga ayingeke ayikho ukuthi nje lento le it's disappointing sifuna yona ke lejo lethu so my darkest secret ukuthi njalo mangilala ngibuka amaphone
ngenze lento eyenziwa ama-cheater ke ayazi ke ama-cheater masiko now FG shutha yazi kamanje Now uyazi FG. hayi mina ngazi Ncu awazi uyumncu akazi ukuthi Ncu uyazi nawe mfethu hayi noshaka uyazi lungileke okay so ithina eminye imibuzo khona eminye nicabangayo lapho sisukuba noma sibaye kancane ma 5 minutes okay nginidadale kancane bangakhohlwa ukuthi abathi lana magama sobakama cha ngingabhekana nje asongeke sona nansi mama umfile ya yaphila Ngishaphi na? ikhuphula ama voice akhala kusisa buza phela Buza. uyajola Ngiyajola. ujolani uba Yabalekile ukuthi wazi uyajola. some kind of something yazi ngijola noma Ngibani? jola nawe Wait. voice aphuphu yes jola nawe ayikho into ofuna ungibuza Ayikho. abafike lo muntu afuna ukubuza hayi angifuni ukukhuluma nama voice lo muntu afuna cha phela FG mokhuluma nomama mele hayi Nama voice. abafetha nona ama gentlemen Baba. mama ngibuza phela Ayikho into ngibuza yona. athi Umjito njani? mina kanjani Ish, phela ngitsini nje. oh ngizichaze Usichazi. mina ngimude ne ngidark yabo ya ngizosichaza ngithini ngidlala ibhola Ngithanda ithekeni njani nje kanjani? thanda wena Uy. Ay, ngiyakuzwa. awungizwanga ukuthi ngithanda ithekeni njani Ngiyakuzwa ukuthi uthanda ithekeni. emfishane anomngampofu Ngimude mina cabanga. mude Ngimude. hayi singahlanganisa yabo thekeni nomngamnyama nomuhle nje mama une structure une shape uthanda Ngimubi cabanga. ya Ngimubi. asingazana Ngime kabi. awungena FG Senkade Siqedile. hayi sikaze umuntu lo dlala to your place ayi nikhuluma lapha yar Ay, ya por capule. yar okay I'm back Buffett please subscribe ayi bakhuluma lapha labantu bethu okay ngithi thekeni so far nje ukukhuluma naye out of 10 umrate ba 8. Think. u2 yephi Eish, angazi ephi kodwa nje 8. Mhlawumbe uthuso bese uhlanganisa. okay ngitshela wena umrate ngapha le voice ikingi phansi ama voice wena kodwa ke une voice right ethu isandla si soft mobheka type yakho nje ngitshela ya mangibheka mangabheki mangizwa yeah mawublind Yeah. ubheka okay type ya my sister ngapha wena akufani Yeah. kyale Kodwa nje angakhandeka ngakhandeka. wena ngabe umakeni okay bese sithi thekeni mhlambe nje ukuthi 8 lo 2 mhlambe ushoda phina kumele mhlambe ayilungise ukuze ezothola lo 10 Ayibo. mina siswami ngadelela mthanda mfana udelela Adelela kodwa phela yabo. Kube embo. Yeah. yahlanya Hoy. kancane Mhlawumbe ungahlanyela bona yini? uthi akukho kumele kulungise Ngisa kona lokho ukuthi uyahlanya lokho.
Hawu kodwa ukuhlanya ukuzwa manje kodwa ke kulungileke. Wena mthetho umthembu nike bakwenje? Mama. Ngimnika u9. 9. Okay. Lo 1. Mina. Oh yeah. Hayi ngiyazwakala. So ngicathi mhlawumbe manje ngiqeda ukuthi ngibonane. Namakhono ngisafuna ukukubuza. Yeah, straight. Okay, Ntombazane izokuya ngale. Ngishada abheke ngale. Bese ngiyanibalela. Senze i-30 manje. Cela ujike ubhekele. Okay. First, please like and subscribe. Follow us for more. Hey, basiphazamisa ba-athi ama-calls kuyale kodwa ke. Yazi nje. Kodwa ngoba siyaqala ke phezulu. Next time, hayi sizokwenza ngcono. Okay, so 5 4 3 2 1 Hey, nihlala mnandi. Ngibona. Nihleli kahle. Okay. Siyabuyela ke manje into eneyishiyo akukashintshe kusawu 8 namanje. Shana kumpofu. Ngiyadushile. Yabo. Kusawu 8, kusawu 9. Yeah. 9. Soku 9. Ngisho makufana. Okay, angiphinde nginyeke nodwa ke ngizophinde ningabuzana niphinde ngikhulumele phansi. Awunge. So nginika u2 minutes manje khona kuzoshesha. Bese siyayivala. Sibuya sengibuya. Hayi mina sifundele mina. Yeah. Sure. Ula? Ngiyangena. Ngiyakubona ukuthi ula. Nami ngibona ukuthi la. Ya ngiyakubona ukuthi ula. Amna usasho ukuthi uphethe uOli la. Surprise bafo. Hayi surprise uOli guys. Shaka now usasho uphethe uOli. Mara zonke lento yishilo nje zuyena ngo. Hayibo. We're meant for each other. Ngibuze phela all baba. Hayibo ngekade ngifuna ngikubuza. Sesajola sino all. Shuthi second blind date ikhona noma cha? Hayi sakho. Hayi second blind. Second date. Kodwa ke title phela ithi blind date. Oh, xolisa. Okay, Khona. sela nisharawutheleka abantu ke sizozwa ngaboti bafuna i-second ngoba Shout out Tyler. dawu zombili. Avudriza na la. Hello good people. Mina nginguJom. Lo uOli. La cute. Hayi uOli. Besicela ukuthi ni like, subscribe, comment, ni share. Yeah, ni share. Yeah, ningabukeli bafethu bese ninga like ayikho right leyo nto leyo yabo. Sisama imali nathi la. So nje like subscribe bafethu zonke lezi zinto ezi right siyabonga. Danko. Sho nawe phela. Sure. So lo usimungulu ke la uthula. Okay. Khuluma. Hayibo. Yeah. Let's do this. She's my Lomeka mamu yangichaza nabantwana babhayi Lomeka mamu yangichaza dangutshwala bungaka Lomeka mamu yangichaza nabantwana babhayi Lomeka mamu yangichaza